phela ngeke lokho mfethu kubeka isibongo sasekhaya engcupheni lento le. Understand lokho. Ngilibuka mina ngikubuka from that angle ukuthi nawo amakhizi ephelela lapha. Okay, sesingaphakathi inside. Nina benkayishana kamenzi yaphuza umlaza angameva. Awunina bohlanya bathi liyadla ndlondlobele libeka isihlanga emadolweni. Lo nibingelelayo uprofessor ngingwamkhize ngidabuka kwaNongoma esigodini sakwabheka umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi. Le oyibukela la noma lo mbukiso yalo owuthamele how I ended up in drugs. Okuhlelo lasilanda khona abafowethu nodadewethu abahlala emgaqweni nabavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ngendlela abakhule ngayo noma izinto ezabaholela ekuthini begcine bephelele ezidakamizweni. Sisuke sikwenza nganhloso onqangeni lokho na sisuke sifuna ukubhula umlilo lapho ungakafiki khona. Uhlelo lumalungana noma lumaqondana ngqo nokuqwashisa intsha nokuqwashisa abazali indlela kumele umuntu akhulise ngayo ingane nangendlela akumele ayigade ngayo ingane nanezimpawu akumele ayibone ingane mayikhula mayisiqala iphume esandleni ngoba akekho umuntu oqhamuka esedlobile akekho umuntu oqhamuka eselala emgaqweni. Izinto iqala kancane ezigcine graduate aphumele lokhu emgaqweni. Ilapho ke izinto ezisuke ngasalawule khona okusuke sekunzima ukuthi siyilawule. Njengamanje i-channel engasponsorshiwe i-channel engenzi imali. Ngakho ke sinesicelo manje. Kukhona into esiyi-edile lapha. Umuntu usezokwazi ukuthi ajoine acontribute noma ngabe u20 noma ngabe u30 leyo mali le angakwazi ukucontribute ngayo ukuze uhlelo luzokwazi ukuthi liqhubeke futhi lisize nabantu ngoba isigcino sakho konke kumele siqale itho la khona sizohambela khona izikole sisuke sihamba nabo abafowethu abahlala emgaqweni kuzobe kuzoqwashiswa intsha kuzoqwashiswa izingane sizobe sihamba nani nikhulumela nina ngomlomo ntshela izingane ukuthi if wenza izinto ezinjengalezi nakho la uzogcinela khona. Ngakho ke into okumele uyenze nansi imigudu unikiwe isikole unikiwe othisha phambi kwakho noma uyibona umkhulu kunothisha noma uyibona ukuthi usile kunothisha into ezokwehlela ukugcinela esimene esinjengalesi. Siyacela ke abantu bajoine baclick ilink ngizofaka lapha na kwi-comment box ngizofaka ilink kuzomela umuntu ayiclick angene phakathi ukuze ezokwazi ukuthi asubscribe for i-membership. Uyobe sesipha lokho asipha khona ayidusipha R20 lokho asipha khona ikhona kwesokwazi ukuthi kusilekelele ukuze uhlelo luqhubeke luchamisele sikhande ne-rehab lesifuna ukuyikhanda at the end of the day. Sengilande kakhulu mfowethu awubingelela ababukele ekhaya ubazisa ukuthi umfoka bani lo esinaye namhlanje. Sanibonani emakhaya kubongane ngwamkhize ngisuka eNtshangwe. Kodwa sengihlala eCliffdale. iCliffdale yini ngoba nje ngikubona uphuma khona njengoba ngikubona. Manje ngisemgaqweni. Shuthi ukugcina kwakho la wasukela khona wasukela eNtshangwe la engaqala engasuka nje ustad sami ngize ngizohlala la emgaqweni eThekwini. Okay, uma lapha wegcwabe sebeside simajembelezane ungasilandisa uthathe nje umbukelo sekhaya umkhandela isithombe ukhula usenamaphupho usengapha ohlangothini lweyifisi ezinhle ungakantshontshwa isitha ungamlandisa uthini ukhule kanjani umfana onjani isimo besinjani ekhaya zonke izinto ezinjengalezo ukhuliswa ubani. Kuthi ekhuleni kwami ngikhule ngihlala nogogo nomkhulu nomfowethu ngilamayo engimlamayo umdala kunami abambiza ngokuthi uLindo sashiya ke emhlabeni. Futhi ekhuleni kwami umfowethu wasekhaya ubefunda isikole. Impilo no semva kwakho lo mdala kunami uyena washona. Okay.
kushuthi ekukhuleni kwami bengikhula umkhulu kuyena obebamba amatoho eCaravan Park eDrymond. Ugogo bengasebenzi, bekuyena obesibhekile ekhaya ngokuthi alime atshale into ey'fana njengombila yonke into ngobenzela ukuthi sikwazi ukuthi sikhule siwukhona omethunjini. Sekuqhubekeni kwesikhathi ngatheme ngineminyaka ewu-8 angizange isikole lapho ngisa lapha impela ngitheme ngineminyaka ewu-8 ngoba besefunda lo mdala wasekhaya and ubegudi kamnandi futhi esikoleni egudi ngale ndlela yokuthi wayethi ugogo nomkhulu siyafisa nawe bungane engathi ungafana nobhuti wakho uLinda. Kodwa utheme kuqala ngiyobhaliswa esikoleni ngaqala ngaphlane ngakhala ngimncane ngingafuni ukungena esikoleni. Yini ayimbangela yalokho? Ngoba kahle phela zonke izingane ziyakhala vele emaze esikoleni. It's either ingoba isuke ikhalela ukuthi sihlukaniswa nomama nje siya kwezinye izingane, wena ngabe yini le neyivuka ngaphakathi equbuka ngaphakathi komunye umuntu lo okade ukulawula uzofikelwa izinyembezi uma uyoqala isikole, if usakhumbula? Ngikhumbula kahle, ngangibona ukuthi awugogo sizohlukana manje nogogo oyena umuntu ebengihleli naye njengoba umkhulu esuke esetohweni njengoba bengumagcina wakhe engenzela yonke into, engenzela iparish ugogo, engifakela ulamula kube mnandi, ngijabule ngiphekela imfino ugogo nje kumnandi ekhaya. Kodwa isimo sasekhaya ngisibona nami ukuthi asikho right. La konakala khona. Okay, ake ngaphambi kokuba sifikela kumonakalo ngizwe lokhu ubalula ugogo ngekhathi eyikude kakhulu no 8 years. Uma nobaba bebekade bekuphi? Ubaba bengitshelwe umkhulu ethi umkhulu, wena bungani ubaba wakho udo wakasithole. Ubaba wakho akakwenzelanga lutho, ubehlukumeza uma wakho njengoba uma wakho waze wabaleka la endaweni wancamela ukuyohlala eMandiyeni eGriftdale ayosebenzela amandiya ingoba ebalekela ubaba wakho. Ngoba ubaba wakho isigebengu emphakathini nje. Okay, umphakathi okhulela kuwona nomkhulu nogogo, ubaba ubekhulela kulowo mphakathi? Ubaba ngithe ngiqala ukuthi ngaziswe sengikhulile ngoba ngisho isikole bese ngingasasifundi, ngoba isikole angizange ngiqhubeke naso. Wagcina ka-first year. Hawu, hey, yathi nje ikhala impempe ngoba bekhala futhi njengoba ngichazela nje esikoleni bengikwazi ukubhalela ingane kamakhelwane. Ungayanga wena? Ngibhalele esikoleni sisafunda first year nayo omunye umfana kwakuthiwa Siphiwe Khwela ngimbhalele, kodwa mesefuna ngibhale okwami ngingakwazi. Kanjani? Futhi umem Mkhuzwayo ebona uthando azasho athi lesandla esakho bungane akusona esasiphiwe ngesandla selesasiphiwe. And ekhaya umkhulu betshala insangu
ethenga lemboze enkulu engaka into engiyibona ukuthi yenza ukumonakala mina ngasheshe ngafaka intuthu ngisemncane kakhulu ngale ngoba ngiqale ngamahlamvu nje ngiyingane zibekwa nje amahlamvu siwagoqa ngiphinde ngithathe isinempu sagogo le mengakasiLokhu umbuzo wami uyibonaphi lento lo mkhuba lo ubonaphi lo mkhuba owenzayo la ekhaya ukuthi umkhulu angithi utshalile insango uyayidayisa nogwayi bakho ubeka la la kunomngane nami esunko omakhelwane wakamakhaya ngoba nize ngane siyahlohlana nalo mngane nami ngendaba zomabhema mina ngitshontsha insango ekhaya vula ibhufuke samkhulu ngingane caphune nemboza ngidlala abantu asebekhulile kunami abasebefunda kwa school abanye webona abangihlohla ubungani uyakhumbula ukuthi ngitheni mayiqala la ideng singakasho ukuthi ngifuna umuntu ozothi mayebuka le episode azalwe kabusha njengamanje uthi wena uqala ukubhema omncane ngoba ukubone kwenziwa ekhaya okusho ukuthi ukubhema phambi kweingane wrong kungezinye zezinto engaba umthelela ukuthi ingane igcinele idakamizweni okay ngoba isikhathi esinaso sincane angifuni silokhu sithi sijika kakhulu ngifuna nje usithathe usibeke usitshele up until uboshwe uthi waphuma ka first year indlela okhule ngayo yini kuyakulidela ukuthi manje uzogcina uboshwe zonke lezo zinto lezo sifuna sibekele zona sesigudle kakhulu actually sihlohlane nabanye abafowethu sawoqhekeza ifeme enkukhu akuthiwa ekamaraji ufuna ngaki lapho ngisingube ngino10 ngiyana10 kuhlohlwa mina vele badala lapha wena bafike bambhodlosa imbobo lapha mina ngene ngaphakathi bangitshela ukuthi inkukhu uvulane kusengaba ngumsendo bambe ikhanda uyiqine uyithi ikhanda mesiyakhipha uyisikhanda mesiyakhipha ngaphandle hayi ngempela ukuganga kwakho oqala lokho ukuganga kwami nje ukuqala okay semesenza lento kule ndawo senza kuyona sithathe lezi nkukhu soyidayisa enkompolo ekuthiwa kwesini la wadayisa la kutshalwe khona imbali yabo laba belunga abadayisa imbali sidayisa enkompola lapho lezi nkukhu nidayisa izivile zinjalo bayithenga bayibona si fresh yacaca ukuthi into sathi manje kanti so mase sibuyela khona sebefaka isecurity nibuyela nolokhu siyophi esivandeni siyophi yini nalimaze kakhulu noma uthi kuze kufaka isecurity hayi kambe besithatha zibo 10 phela ngisifeme enkulu kufana njengo Rainbow Chicken izinto ziningi nesiphodlo lekuleso oqaleni siningi salandelana shayela isiphodlo sekule engawe fence esingena nje fence bodlo nabake sebefaka isecurity manje manibuye bafaka isecurity ngithi sesiyabhema sinomqondo wokubhema yablana sidakwe insango simele isikhosini lapho ngihamba laba abadala ibona abangifundisayo mengidonsa ungayimoshi insango bungani usumudonsa uthi ubambe khona usoyiswa kahle nami
Sengiyakudonsa nje ngempela khona ngimncane ngino-10 sengikwazi ukushaya nje ilusi ngiyiqede. Yeah. Yabo kona ngizwe isikode ekhanda Liyaduma. akusahambi kahle. Okay. La sisazama ungena kanti selicuthile security. Yeah. Hey. Kwabanzima. Ayi basijahwa-ke manje la sakwazanga nokuyithola lezi nkukhu. Sibaleka kwabantu umfethu oyedwa kuthiwa uBheksense. Yeah. Mebanjwa lo mfethu kuthiwa uBheksense sibaleke thina. Ngifike mina ekhaya hlukane lo ahambayo kube ehlanzeni mina ngihlala eFredville vele ngaphezulu ngasemgaqweni. Yeah. Ngisale ekhaya. Ayi ngithe nje ngingakahlali ngisho i-hour kube kufika iveni yamaphoyisa. Ngibaleke ngishona ehlanzeni manje. Ngishona ehlanzeni athi ubhuti Gwamanda uzokusola wena bongani. Why poison? Asa ngizokusola wena bongani. Ngempela ngibale ngiyohlala kunomuzi wakufika uBheksense lo banjiwe. Yeah. Ngikamjwaha ngihambe nesinokuthi silale khona nezinkukhu ezisalile siyana sokulomuzi ngoba khona le ndawo ekuthiwa nasemfili inyama phekwe kulomuzi. Yeah. Bayihluphekela nakhona uyabo. Mesifike nento kanjalo ngisho singafika nani singene nangamawindi emzini yabantu baphutshise mina thatha impuphu masambane sonke lezo zinto nasekhaya bengenzisa lokho ukuze ekhaya ngitshontshe impuphu ekhaya isalukwazi ikhehle lesalukwazi bebenza sho ukuthi bathenga le impuphu ekuthiwa 25 kg. Yeah. bayifake emqonini lo mngaka manje bafake ukotaphe ukuthi ngoba ukudla kubuye kube qoma ukotaphe ugogo la ukuthi kanjani sodla impilo wesikhathi ayenzele ikhona lento ekusuye isaladi. Yeah. Yabo uthothi ngiphekela lona ufake namafutha ngithosele. Yabo kunzima nje bese ekhaya nami sengenza lokuganga kodwa umkhulu asho usayi le ngane le ifunza ubaba wayo. Inkinga le ngane ngeke le ngane sencane kabi le ngane iqala ukubhema incane yakhanga incane ihamba nabantu abadala ngoba bengihamba ngisho nabantu abadala abaphasa ngisho ibhamu esekhaya. Behlohla mina ngimncane nesifike manje okay uyakhula ukukhulela kule mkhuba le umkhuba nje omkhulu wekwawenza nje imuphi kwenzeka ukuthi ngize manje ngihambe ekhaya njengoba kubanjwe lo mbana ngiyabaleka ekhaya liyangibona leli phoyisa so ubongani. Yeah. Engibaleka hlohlane imina omunye bese kuthiwa uMarandi bamdedele lo Bheksense wakhona. Yeah. Amaphoyisa washawa ngoba kusasashawa singane ngisi wabuye asitshela ukuthi bafethu ijampile funa sitholakale sonke umlungu uvula icala uthi nje usidinge ejele sasaba ngoba ngasaseyingane. Yeah. Ahlohleke lo Bheksense athi bafethu eThekwini siyasho eThekwini sekhaya angeke uzulambe eThekwini gcwele ngokwakile isikhathi kwakusaphethe obhoda kabelunga lesikhathi yonke le ndawo. Bengihlala la eMtateni la nje eMtateni behlala khona yonke le ndawo besiphanta kuyona KFC lo la bekwi game shop sicela khona uyigarage la. Hawu libelisha leli garage leli adelila hayi belilisha bekwi-game shop kuyitolo nje la elandelanayo. Futhi impilo yakho onke uyiphile emgaqweni ngenqamba mama
unjengokusho yonke impilo yami ngiyiphile la emgaqweni. Okay, nafika ke lapha eThekwini ke ngifuna mina kuhambe ukuze sifika la eThekwini yeah sahamba ngeenyawo futhi yeah ngoba ngavula la ugogo efihla khona imali yakhe woSubhobo nehlani ngaleso sikhathi ke yayisenkulu leyo mali ishumi leli elikhulu kuba kusekhona nalothu ranto eyiphepha ngakutshontsha leyo mali encane sahamba ngeenyawo saze safike eHillcrest ePhineSaw uzofika ngasePhineSaw sabasa umlilo eduze kwelinye ijale edu wafika isekurisi lani madoda kubaswa la soluthi ayingane yeah nuka nanensanga wani nithathaphi igudu phela abafana samcapnela vele ngitshontshile mina ekhaya iningi nemboza yabo bathi sesilambile sihamba sawuma komunye spa omkhulu obuseni Christ kwaqhamuka umlungu sifundiswa yilo ngasimdala eSuper Sense yeah ukuthi umlungu ufuna ukuthi hello uthi please something to eat something to eat isona sikisana nigabe ngaso ngempela aqhamuka lo mlungu yabona singane siyamcela ngempela wangena esitolo umlungu kaSipala omncane umlungu waphuma nesinkwa waphuma nopholoni laba bakhulu nama drink uthola isabawusu wasinika wahamba ngene emotweni yakhe saqhubeka salade sosekhona sibasekhona umlilo ngoba kuyabantu bhayisikube eyodwa esasisuke nayo eyodwa yayithathwe mina futhi ekhaya emthonjeni sasuka salala la kwaze wasekuseni savuka sezala eThekwini sadlula ePhineSaw sathenga amasoseji ePhineSaw sasele nesenkupholoni phelile sadlula kwisinanga umuntu osidala esayo lo esamba nawo phezulu seke wahlala vele yena la eThekwini wabuyela uhlala emgaqweni uyena wasithi ilento akuthiwa ama street kids exactly kwakuthiwa ama street kid kwasekuqhamuka leli gama elithi amaferanje kuze kuthiwe amaferanje ngoba khona iflat elasha ngala ephulo sepoint khona ephulo lapho kwasha lelo flat elaliphiwa omunye umfethu ekusuMandla yabo kwasathi mesifika la eSekwini hayi ngichaza ukuthi hayi kumnandi impela Yakhe manje sanele sangena nje eSekwini sagudla nje kancane asikakalazi isekuthina nangumfethu wazithe uthe la emtateni esiseBhishi sesifikile eBhishi njengoba ngisaqala sahlala la ngoba sasazi ukuthi lona lolu lwandle nayi nemkhumbi kodwa abantu ababhukudayo bapho mhlambe sahlala 2 months or 3 months singalazi iBhishi sazi sanyuka futhi ngayi indlela le saze saqhamukela khona eBhishi kukhona vele abafethu abawusuka ababevele besuka eqala ngasemakhaya abadala abahlala bevele sebehlala eSuper Senzo Lokhu ehlala safe sathola bona ngempela behlala kuyona le ndawo kuseferanje kulelo flex wathi feranje njoba sihamba vele la abelungu basidabela akhale inyembezi umlungu mina vele ngimncane nginabo bonke wasephena indaba why you leave their home uzohlala abazali nami ngisengane inyembezi sheshe ifike umlungu sinike plastic inqwaba sathola usayi osikhoseni ngaleso sikhathi wawuthi nje abelungu bengethe kunika umlungu kube khona abakhangesayo
imanje umunye wane singarentela abantu for 7 years hawu ngayiphathi imali kodwa ngiyithola ngempela belungu benginika ngiphathi yabo ikopi group ikopi lekhokhi silivule la phezulu webongani isikhathi sesidliwe yinje mina ngifuna manje ke awuvele uweqa igaba uboshwa kanjani ke for heavy angathi ngizoyibeka kanjani ngifuna uboshwa kanjani uyithatha kanjani inombolo ushintsha kanjani futhi ukuthi ya manje ukuthi ayinyashintsha ngoba akusamahle ngapha usubuya ngapha into enza ukuthi ngise ngiboshwe ngoba ngafikile lesasikhathi imoto zasavulwa ngesipuni kwakulula-ke ngoba umlungu wayevela nakuyeke emotweni mekubona usuyivulile uphakathi imininwayo ngoba ngaleso sikhathi kwawaziwa nje ukuthi abantu ihlupheki abantu abangenalutho kodwa ngathi imoto engayigqekezwa ukuqala washo ukuthi iphunu alinawo unyembeza ilona lasayi funeka lo muntu ayebhethani evuma kuleli Ijele kwakuthiwa elengane engezwa ngamakhanda juvenile elalingala ngakompangeni ngiboshwe-ke babaleke laba phela ngisele ngedwa ngiboshwe ngaye ejuvenile ngihlale ejuvenile ngahlala u-3 months hayi inombolo ngaqale ngangayithatha kodwa ngabuka anginalutho mithi ngiyabuka la balo bengiwashisa benginika otiki bembosa banginika imbosa le kuyiyona banginika iy'ngodo ngokuwasha iy'ngubo zabanye abafana ngabona ukuthi ngeke seme ngibuya la ngakhishwa nge-free bail ngoba umngane ngakhishwa nge-free bail yabo ngafika la eThekwini ngangithathwa omunye umfetho igoli ngoba umthetho uthi kumele amaphoyisa akukhiphe as i-address yakho akukhiphele ekhaya akukhipha wena kufonisaphi besikhishwa-ke la siswe ebed khona indawo ebila eMedenhof place of safety bebesikhishwa khona ngoba ngasikhathi umetro bengangathi umetro wakusethi u-NTC ngaleso sikhathi kusewukopelejeni qala athi ngikhishwa uMrs Ngcobo enkantolo yey'ngane wangisedurban station lapho kwathiwa ngilinde ema-ofisini la khona ngizoyiswa ebhed bantu ngathi ngifuna ukuya etoilet ngiyochama abangangikade shaya ngathi ngiyetoilet ngavele ngaphuma futhi ngayibuyela ngayela point futhi uboshelwani futhi iyona nje imoto besigqekeza kakhulu ngalesa sikhathi ngaphinde ngaboshwa futhi iyona futhi car breaking yila ngathi sengiboshwa i-car breaking ngokwesibili ngabona ukuthi hayi ngifuna ngivane ngiyithathe le nombolo abafowethu bayasho ukuthi ngathi ngifike Ijele babe ngibuyisa bethi hayi mfethu ushayisana mfethu nayo intwaza buka yabo siqonda kanjani thina eJele siyayiphathela wena ujabulelani ukuthi ungayiphathela ngithi awunavizisi awuna ngisho inamba yabantu bakini akusho phela usijwayela kabi wena sokusebenzisa kulungu wena kodwa basazi usulayisithi sagoqana besigoqana-ke khona siye ejuvenile siqashane khona bangibuza ufuna ukugqoma noma
ufuna ukuba i-Springs yadatha hayi mina ngifuna ukuba i-privacy yeah hayi bangiqoqa-ke bangitshela ukuthi hayi mfethu wena ungilwe i-privacy banginika into ukuthi hayi manje lezi ngubo zami engiyigqokile zonke bayayigoqa yabo siyovalelwa lapha ku-briefcase emhlophe ehlaza bangikhiphela isudu emhlophe yabo ngizogqoka yona egcotshoziswa ngo-6 neteklami nesokisi lami egcotshoziswa ngo-6 yabo kusukela manje sengiyi-Spring sama-16 yabo angisafolishi nomuntu kababa angidli futhi nomuntu kababa yonke engikwenzayo sengikwenza negebengu futhi angidali nomuntu ongeyena untanga wami konke engikwenzayo ngikwenza nomuntu oyintanga wami hayi namanje aphakamisa balo bengiphoyemu-ke bengifundisa hayi nami ngagcina nje hayi sengiyibona ukuthi hayi ngundoda ngempela nami sengithi ngenkantolo ngikwazi ukuthi yes bakukhuthuse abantu uthi ugwayi lapho bakukhuthuse nami ngivalele goqe ngimthethe uhambe ohlala nami endlini khululeka mshanami nayi inamba yabantu basekhaya siyanginayo sikhululeke ngithi bazofika athi abazofika ngile manje inkantolo ngithi khona iholeti lakhe hayi khona uphathelele nitshelile ugwayi hayi ngiphathelile uma uyazi khona igebengu ngempela mina ngithatha ugwayi nalo ukudla hayi sithi ukudla ipheshi labantu bakababa funa kubo ukudla funa kudliwe oyena umuntu engifuna kuyena imali ugwayi agcina sengiyisigebengu-ke kubeni isigebengu kwami yila engaqala khona ngabona ukuthi funa ngiphe imiphilisi utshwala vele into engangivele ngingayithandi ngaqala ngathi angishayisiseke noma mfethu khona ngaphakathi bethi angishayise phela esema okay angibambe engathi ngayishaya lento juluka ngaba manzi ngabona ukuthi ngathi utinyela ufezela ngabona ukuthi shangajuza amathe lento ngalala mhlawumbe 30 minutes ngaphaphama ngathi ngayogeza eshaweni manje sawo eyibona ngithi ngiyabuka sibabeka ibhakede laba lo bejuzela kulona abakwazi ngisho ukukhuluma athi umuntu udakotsha ngiserash mina ubana ngishaya ngingalala uthi userash hayi nami ngasazi ngo nami vele kwakhona imali eyayikhona engangigoqe kulomfana 40 rand ayemnikeza uma wakhe nami bafethu nawo umsebenzi engusebenzile khipha ne-20 alomfana nemboza yakhe nomentshisi sahlangana-ke siwumkhosi bonke labo ukhishwa zonke izinto sihlibeke phansi sikhulumele lezinto-ke abafowethu lezi zinto soyisebenzisa kanje so kantina nje sesiwumkhosi bafowethu sifuna sidalele nabantu bakababa bakakwazi bankantini ukuze bangaqhashi phela abafowethu ngoba mesingababhemisi ngeke indabuka isashayisa nefolishi bathole nenkantini bankantini ukuthi hayi correct ayikho engaphandle khuze apha khuze idizimithi kulo mshana kami ngifike naye ngimgoqile shuka la mshanami akwazi ukushuka insawa ngiyakwazi ukushaya isiphawuphawu lapho niugwaya ulayisa ugwaya ubhemnayo nemix mshanami kusokwenze njani umuntu mayefika ehlukunyezwa ngaphakathi ukufika ejele vele kunabafuthi niyabayisebenzi uma ungakhokhi
Yeah. azi ukuthi kufuneka bakabuzohlukumezeka ususiwashela meklinwa kakorojwa kushawa uyashi la kubonwe la ithazi leli funa licwebezele ngempela caca amawindi funeka abe clean impahla umfuna ugwayi sokunika impahla zethu washa amatekami washa impahla zethu ukuze ukwazi ukubhema izitsha nesikade sidla wena uwasha izitsha zethu uphenduka umama la ya sibe clean izinto yabo so nje pheze ake ngibuze bafu sesiyagoqa vele ukhuluma nje iqiniso ijele liyamkhanda umuntu noma liyambulala hayi liyambulala yeah ngisho ngoba nami ngiyazi ngeke ngaboshwa umkade uboshiwe yazi umuntu oboshiwe mayephuma uvela phuma ibone emkhulu ebantwini njengoba ngisho ukuthi liyambulala ngoba manje wena ugcwele lwamqondo wasejele kusho ayikho impilo yakho usuwenza nje izinto sinathi ngoba awusabe kuyoboshwa usubonile ukuthi njani yeah usukwazi ukuthi sengagolozela ngisho uma ngithi hayi phela makunendaba mina sengibonile phela ukuthi njani lapha ungalongitshela noma ngabuyela lapha kunendaba kufiwa lapha yini manje seyumqondo wami segcwele lento kodwa futhi nakhona ejele omunye ukabona isibonelo ngokuthi angene ejele ukuthi bengingaphansi kwetshe nokufa kuseduze lapha bengingaphansi kwetshe isikhathi esingaka angifisi ukubuyela kuleya ndawo wayisebona kukabili kushuthi ngisho ukuthi kabili liyamakha liyamlahlisa lilahlisa ngani ngenombolo iyona into elilahlisa ngayo ngoba phela manje ngithi ungafika nje waqala wasasa wakujoyina ama-gangsters asejele usulahlile futhi isasa lakho lonke awusene usuwumuntu oseyinikeleli ukuthi hayi mina anginendaba noma ngoba phela umusu nginesinemgomo nje basuthi ngisathe inombolo ngoba ngiyatshelwa nje uba kungineyalo la enombolweni engitshelwa zona ukuthi once ayikho umqomo wokulahla lo senguphakamisayo ungena alikho igate lokuphuma khona longena okay kulo 2 minutes osele wena ufuna ukusizakala ngani ngoba impilo yakho yonke nje uyiphile emgaqweni yini ofisa ukusizakala ngayo 2 minutes osele yabona bafu ngeke ngikukhohlisa yeah into engasayithandi ama-drugs lawo ngiwabhemayo angisawathandi into esingilimaza ile yarosto yakhona bengisi nje namhlanje njengoba nje ngise ngifika la le ngane ngisase ngiqhamuka ngale emtateni yeah umlungu njalo ekseni onongiphi imali angisengele nokudla ngokuthi uyazi ngishawa isifuba yabo yeah so ngeke ngicabangele njengoba nje sengigula ngale ndlela engiyona uba ngibe ne-CP enormal ngagcina sengine-MDR wathola ukuthi iphaphu lami selincane wazama udokotela ukuthi alakhe kodwa kushuthi akuselona manje i-original kwaphela sekuyiphaphu elakhiwa amaphilisi yabo nokudla ekhaya khona lokhu wagcina lokho ekhaya ngigcine ngomtapo akhumbula kuthiwa khona umtapo ngangikade ngisesibhedlela ngahlala 4 months wangidischarge udokotela mengidischarge ngawayivele sengizamele ne-social worker lase-cathedral ekusunhlanhlo la ngisasa lahamba nami la ekhaya kuqala wayengidischarge ngomsombuluko kodwa wathi ngeke ngivulane ngiye ekhaya bathi ngeke like in George bathi ngeke bangidedele
ngoba sebethole isimo sami ngoba nakhona isibhedlela ngingafuni ukuhlala ngifuna ukweqa ngenkani ngikhala ngizoyiphonsa ngewindi ya-roast waze walanda i-social work udokotela leli ngisho lasecathedral lafela ngincenga langitshela ukuthi mfethu khululeka mina ngizokuvizisa la esibhedlela njengabo bonke abantu abahleli la esibhedlela abaviziswayo. So say uyabona nje ugogo usekhona ugogo asekho umkhulu akasekho ngisele noma kuphela uphuma usekhaya. Okay. Ay nina benkashana kamenzi yaphuza umlaza ngameva sixoshwa isikhathi manje isikhathi siphelile. Uma ngabe uyaqala ukuba ingxenye ohlelo lethu siyacela ucindezele subscribe button ujoyine lapha na usiphe lokho sipho khona ukuze kuzokwazi ukuthi sihambe sikhanda ama rehab sizokwazi futhi sihambele nezikole ukuthi sosiza izingane ezincane zingagcine ifana nobongane oseze wayintshebe oseze wayizinsasa ukhulele emgaqweni sifuna ukuvika ke lokho kungabe kusenzeka sizothatha nabo sihambe nabo sihambe siqwashisa izingane ezikoleni. So into engasilekelela ukuthi nina njengomphakathi nisisize nisiphe lokho enisipha khona uyajoyina nje lapho ilink ngizoyishare ngaphansi kwi-comment box uyacindezela nje ujoin bese kufika phakathi uyajoyina i-membership. It's either usipha u-20 noma usipha u-30 kukuwena ukuthi uzosipha malini. Siyabonga. Mina igama lami nguProfessor.